Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Ungakhohlwa ukusubscribe, like video, share. Like I said, Merry Christmas to everyone. Leso budle kaso Christmas wakho. So I think ngingenza video just before Christmas about Unjinji. Unjinji Magwaza wasokhosini FM bekukhulunywa ukuthi kuthiwa usesulile lapha emsebenzini. Ngisenzile leso story. I'm just bringing an update because ngiyabona ke sekuthiwa ke uye waphefumula ngemva kokuthi bazame ukukhulumisana naye ngokushiya kwakhe lapha na okhosini. So there is an update, so I'm gonna go through it for you. But Unjinji ke uye waphefumula ngokushiya kwakhe ku-Ukhozi FM by Fanele Sibonge Bhengu. Bathi bona obe ngumsakazi wokhozi FM osule isigubhukane kulesi stage uMandla Njinji Magwaza ushaye ngamafuphi ebuzwa ngokushiya kwakhe. Nawo izindaba zokusula kukaNjinji ke zitshelwe abasebenzi ku WhatsApp group umphathi wezinhlelo obambile uMandla Mdletshe ngomsombuluko ntambama. That's what we heard udabeni oludlulile. Unjinji ubethula ke uhlelo Ukhozi FM Top 20 ngomgqibelo emini. So leli phepha ke lihoshe ke ukuthi kuningi abekade ephenywa ngakho okutholakala ukuthi ngezinye zezizathu ezimenze wasula ikontileka yakhe ingakapheli. Kuthiwa phakathi kokunye ukufika emsebenzini esolakala engathi uphuzile. Kwathiwa ke abanye babalaleli bebeze babhala nasezinkundleni zokuxhumana ke beshaya amakhala. Nawo kuthiwa ke wacela ke ukukhokhelwa ngezinsuku angazisebenzile. Nawo njengomsakazi oyitoho uhola ke ngesikhathi asisebenzile kusho ukuthi yena wasicela ukukhokhelwa ke engasebenzanga, something like that. That's what they are saying. So okunye kuthiwa kuvuke nokuthi wake wadlala isikhangiso esingagunyaziwe nokho kuvela ukuthi ke wagcina ke eyikhokhile leyo mali yaleso sikhangiso. Thintwa ke ngolwesibili emini wenqabile ukuphawula Unjinji ezwa ukuthi ke ukhuluma nezintatheli. Akazange avume ke ukuphawula. Uthena ayikho into engifuna ukuyiphawula ngalento, ngiyazi ukuthi uzobuzani. Kusho yena ke ngamafuphi. Nawe ezinyangeni ezedlule ke kuthiwa ke wake wacishe wabambana ngezandla nowayengumdidiyeli wohlelo lwakhe uBabheke Mthethwa. uBabheke ubhaleleke abaphathi uheheba lwe-email ebazisa ngengxabano yabo washo nazo zonke izigameko engathi kuthiwa ke engathi wakhuluma ke nangobunye obufakazi bevideo echaza ngokungamphathi kahle nokuyilapho kube sekuthathwa khona isinqumo sokuhlukaniswa kwabo. So ke ukhulumile SABC uMonisi Apulelo uqinisekile ukuhamba kaNjinji kodwa wangazidalula ke izizathu. Ubuzwe nangophenyo lwezinsolo ezibekwe imithombo kodwa wangathi vu nakancane. Abaphathi bokhozi FM bengakuqinisekisa ukuthi uMandla Magwaza wesulile futhi abaphathi bamfisela okuhle kwazo ukwenza ke ngomuso. Nawo ngaphandle kokusakaza Unjinji uzakhele udumo ngephimbo lakhe elalisebenza kumabika esteshi nasezikhangisweni. Uke wasebenza technical producer yohlelo lwasekuseni phakathi kunesonto. NgoDisemba 31 nyakenye wethula uhlelo lokuhlukanisa unyaka noMroza Buthelezi. Muva nje ubethula uhlelo uShuno Mhlaba ku-SABC 1. So ke kuthiwa kwenqabile ukuphawula ke Unjinji ngesikhathi esizwa ukuthi ukhuluma nabezindaba ke kodwa bayaqinisekisa ukuthi yena ke usesulile lapha na okhosini emsebenzini. So yeah, it is what it is. Like I said ukuthi is an update. Bengiza bethi ke uye waphawula kodwa ukuphawula kwakhe besho nje ukuthi akafuni kuphawula ngoba besizwa ukuthi ukhuluma nabezindaba abazomfuna izindaba ezokushiya kwakhe emsebenzini. So yeah, it is what it is. But anyways, if there is something else ke ngabe yembuye nenye i-update ke njengoba enqabile ukuphawula mhlambe kusazokuphawula asho ke isizathu and all sorts of. Thanks so much ukuthi ubuke ivideo. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe nokufaka i-notification bell on. Phela yezosiza ukuthi njalo uma ngilahlela ivideo then ube notified and then bese uyayibuka ivideo isesentsha sha. Thank you so much ukuthi ufike. Ungakhohlwa ke sizobonana kwenye ivideo elandelayo. Bye.